Fanele fanele ngichaze lento ngichaze lento yethawula. Into endawo. Ngoba ithawula ngithi njengoba kuyimina nje umnikazi walo. Yeah, wazi kahle. Ngiyazi ukuthi ngangilisusela phi yabona. Yabona ithawula ma ku December kuyisama. Liba sesandleni. Ekhanda bese uyacija nje uyijongo noma noma ufaka ikepisi yakhe enhle emhlophe usithi ilanga. Usithi la. Ngoba yonke into inamasizini. Uyabona nje siliphatha ngesandla kulezi insuku ithawula esandleni bese sinyathela ngendleko phansi. Ngoba mawuzomboza ithawula ekhanda ngoba ngoba kushisa kanje uzojuluka kuphinde futhi zibhumbi imvula ugcina usuthwele ivasi lapho ekhanda yabo gcina sekuvuza yabo gcina sekuvuza nje usuthwele ivasi lapho ekhanda Usumazi uthethe ugcina ugcina usujuluke usumazi uthethe engathi isithutha sidla ingqina elinopelepele. Ngichaza nje ngethawula lami.